bamthanda kakhulu kabi. So I think even nje publicly umuntu vele uyambona na umuntu o kind, umuntu nje o passionate ngomsebenzi wakhe. Again, he's blessed because he's very talented makuza emculweni kanti nasemdansweni ke hayi, he's super talented. Hayi nawe. Ngoba vela ke ungomunye wabaculi abayingxenye ye soundtrack ye movie The Color Purple, yes. Yes. Awusithi fahla. Kufike kanjani lokho njengomndeni? Kufike sisebenzisana noSikhulile osihlanganise noSipho Dlamini. uSipho usayine ne-international label iGamma, so uyena ke umuntu osihlanganisela imisebenzi yawo, so ubeyenza yona i-soundtrack eColor Purple, and I think mababona umsebenzi wakhe kuColor Purple, then they gave him eminye imisebenzi eminingi esazoyenza qeda ukwenza i-remix asha manje. Kukhona amanye ama-artist amakhulu amabili esiwalindele othumelela ama-remix. He's very excited, so ngiyakuthanda kakhulu lokhu because vele yena into passionate ngayo umculo nomshado angazi noma uyafika emculweni kuye. So I like that he's actually able to asebenze kulama spaces lawa. So I think nje nokuba reliable kwakhe nani yamsiza kakhulu ukuthi athole umsebenzi. Okay, makufika kusetshenzwa kube khona ukungabonakali. Bongana uyihlakaniphela uvele wabona ukuthi yazi ukuthini mele nje ngivele lo noma kuthiwa ngiyabona nje uyangitricka kahle ungenza ngicabanga ukuthi ngiright sonke isikhathi kanti uyazi yena ukuthi ukuthi wenzani. Yena uyazi ukuthi wenzani. So but I think because sisemkhakheni ofanayo and naye futhi umuntu ophansi kakhulu, umuntu othanda inhlonipho, asebe abantu abajwayele ukuklasha kakhulu, and kakhulu futhi sabantu abaxoxayo, sakuthanda ukuxoxa, sixoxa nge-industry, sixoxa ngomsebenzi, si-encourage-ane. Hey, uma ungasizwa sikhuluma ungaze uhleke ngendlela esihlale siphupha ngayo, but siyathanda ukwenza izinto eziningi ndawonye and siyathanda ukusupportana, and uma kukhona umuntu aphumelela khona siyajabulisana. So I think kubalekile nje indaba bahlale basho ukuthi hey khulumani, indaba ekhuluma kushuthi indaba ngempela ababeshilo babayazi into abakhuluma ngayo. So siya communicate kamnandi, and also nomsebenzi esiwenzayo uyenza kuba lula ukuthi sikwazi ukuthi si relate ngoba siku industry efanayo, sithanda into ezifanayo. Yeah. Wabalule electronic siphetha nje Zinhle. Abantu abaningi bacabanga ukuthi inhlonipho ngasonke isikhathi othandweni ngoba ngiyangizwa noma ukukhuluma nje noma sikhuluma nabo abanye bathi umuntu ofanele ahloniphe owesifazane nje kuphela. Naku balule inhlonipho yakhe uMurdä. Kubaleka kangakanani lokho? I think kubaleka kakhulu, siyahloniphana kakhulu nobongane. I think futhi nje I think mhlawumbe ngoba mina vele ngikhuliswe nje even kuma companies wami ama values wethu are grounded in respect. So into nje engikholela kuyona kakhulu leyo, even uma interactions wethu nama artists amanye we believe indaba ukuthi kumele sihambe ngenhlonipho, sikwazi ukuthi sisebenzisana nabanye abantu. So akuyona into mhlawumbe siyifojayo masesihlangana sodwa sesi2, into nje siphila ngayo vele thina everyday esikhuliswe ngayo. Uma unongifonela nje uthi hayibo yena ngathi usukhuhliwe ukuthi wena ukhuliswe ngenhlonipho uthini manje la. So nabantu esinabo around us bayakwazi ukuthi basiguide, basitshela ukuthi silungise kuphi like better khona. Hayi, uqedile ungethole ntombi, uqedile ungethole. Sibheke ingoma yakho njengamanje. Incela sivale ngakho wena. Tshele ngale ngoma. Hayi ngezothini ngoba sengikhulume ngaze ngaphelelwa, ngihamba nobasetsala la. Ngihamba nobasetsala ngithi uzwile ukuthi siphethe abantu abawu7 engomeni. Uke wayizwa indaba abantu abayisikhombisa engomeni. So ubasetsana ukhona ke naye ubeka khona masenze ingoma. Hayi naye akakutshele mina, hayi sengikhulumile. Sawubona njani buthi? Khona kunjani ntombi? Ngiyaphila, ngicela nje ukuxolisa yazi mina ezulu sami siphuma ngo-left. Zulu San. I come from the northwest at Klerksdorp. Ke bua Setswana. Ke bua Setswana. Nami ngiyakhuluma kancane. Hey, uDJ Zinhle angisho nami ngiyacula. Hey,
mangithi ngena ku-Instagram story sakhe ngiyambona lapho ucula ingoma yami. Oh, she's doing a sing along. Yiphi yona ngoba kazi ukuthi yiphi awumshayele kancane hawu njengomphefumulo nyakudinga. Oh yebo. Nice. Awu ngiyabonga kakhulu and mina bengithi umfana mangizole ngoma nawe ubuqothi umfana sowenza ngathi uwazi ukuthi usowenza ngathi bewazi ukuthi umuntu wesifazane lidiphu njengonomcebo nomcebo uma ngabe umuzwa ngathi out nonke bengicabanga ukuthi mina ngiyindoda hawu mangibuka ama-comment we think it's a guy, this guy sounds so nice. So ngibone lapho I saw her there singing along. Yo, I immediately sent her a message. I ran to my mom ngithe mama light ikhandlela lapho masithandaze cha mele ngenza ingoma naye and namhlanje silana. siyabonga kakhulu Ngiyabonga. ngibambe nawe ujabulisile ukubona ukusebenza nomuntu njengozinhle ngoba uyabona ne-legend inyanga ngamashumi amabili 20 years eku-industry akuncane bukelani kuye nani njengamantombazana asemancane ukuze nikhule nidlondlobale nani nifane naye. Siyabonga kakhulu. Alright, inkundla zokuxhumana sithola kanjani basethana? Ningangithola ku TikTok, Instagram, it's The Real Basetsana. Facebook, it's Basetsana. Alright, hayi kuhle phela ukulandela phela insizwa. Uyayibona leyo Ngiphethe umkhaba ngiphethe amabheke la kufuneka bakufollow. ngepha ubaba wami u-street uzongishaya ekhaya. yo Tshela abakwazi asidlali kanjani Ngizomtshela. Alright, siyabonga kakhulu. Bona mina. yebo Siyabonga ntombi sesiyayibhala manje. hey and bekuphathele gift but awukho lana wena Lalela ke ndika lomfana obomvu wasemsinga uSpo. lo okhatha amashiya Umthetho ngizoyifuna. Wasemsinga ufika egolwa wabagunda lento ayigunda. hayi wayegunda emsinga Hayi bakithi hayi. akusenani Bathi sayena uyezwa. okay Manje wena yindaba uthele no pressure ku-Murdä ngeValentine. hayi ngoba Awumnika ngalutho nje. yazi yo beka nestress kanjani yo cha phela beplanile but yobona sisikhathi abanye abantu baba late babe so hey baba nestress ngize ngathi kuya isithando sami next year asishintshane kube yimina yabona kungabi wena every year ngoba uzokubulala lento Okuhle abantwana ezinhle. nakuwe hayi DJ Zinhle yonke indawo ke kimi Alright, siyabonga ke magolwane. hayi sibonge Yena mkhulu. amen Alright, iyonke le ngoma kaZinhle ethi wena. you should click this video